zenjerike eBhayibhelini. Mbali ichaza usika nohlobo. Lothando lwakho kimi uzenzele uMathasha. Kugcwele inhliziyo yami okwenkanyezi esibhakabhakeni. Bengifisa ukubakha bonke ubukhazikhazi. Akukho lokukodwa ngakufanisa emicabangweni inhliziyo yami igama lakho libakhulile. Bengifisa ukuba ngumuntu oqamba amagama. Nami ngabe kade ngasungula igama elisha echaza indlela engithanda ngayo. Nakuba ngihluleka ukuchaza indlela engithanda ngayo, kepha ngiziqiniseko sami ngithanda ukuba nenhliziyo yami. Inhliziyo yami ngithanda uthando isidingo sembaphambili. Awuthando yonke le minyaka ngidlalile uthando ungakhi la yazi ngekhethi inhliziyo yami. Uzibona ngiqala ukubona phakathi kwabanye abantu lapho wasingaphila amashonisa. Inhliziyo yami ivele uthando lakho. Inzalo yayo njengoba unelingi wenza. Yebo, ngiyabona. Ngobonile amapolisi amaningi ngithemba kuwe ngeke ngizele. Phela bona ukuthi amaningi abe ufunani. Ngisho uNkulunkulu usebenza kanzima uzibona dala wena. Ubapho kuhle nabelungu bakhe. Fake ihlathi. Mangathi kabi wena. Unalindlela yami ukuhleli abafundani bazala abanye mama kathanda kuzona uqala ukubona usuku uthanda ukuthi ngiyosema semhlabeni unabantu bezizele phansi sengathanda senze bathanda laphansi senhliziyo yami sanibona singeke size singene othandweni umindlela okuphuma yayingekho engoba umuntu la ephuma khona abekade kwasayefela emanyaleni kokuthanda luthi lisaseziko kube kuvuthwe indlela okuphuma sibe singakangeni kwaseqaleni sasingeke size singene othandweni uma singenela ukuphuma siphumele kuyongena kolunye singakokhona siphole kulokhula abanye phambili sithandelana ukuhlukana ngoba noma sisengenile egumbini lothando sijabile sinokulunguza ngamafastela sikhalukela abanye abathandwa abanye bebefuna abanye kwabanye kakusajabulisi kangoba besisiza emhlabeni akukho kwakudaloka kwangabikho sesilinganiseleni sabo ngoba nothando noma seliningi kakhulu futhi thina futhi labasesiyachekeka sesiyaboreka othandweni angumeke ngonyawo lodwa sengazothi ngabaney'nyawo ey'ningi ukuze ungaboreki ngokwamukela ukuthi ushoke usothanda uyashesha uphelela ukushokela othandweni lababili ubani ongena ngawuvalo lomnyango ngokuba ungena kanjani umuntu wesithathu empeleni sasingekho isidingo somlobokazi sokuthi angene nomuntu okugcoba othandweni ngokuthi uhambe engasagcobile ingwadla esibhekana nayo othandweni ukuthi umuntu othandweni umfica esemdala ekwenzeni wona uzitshela ukuthi umthanda ngobalele kanti yena akagculisekile indlela omthanda ngayo ngoba kusiyona indlela adinga ukuthanda ngayo kunzima-ke ukufundisa umuntu ukuthi kumele ahlale kanjani empilweni yakho kanti ezibuyisele ukuhamba nakusasa ukuthanda enhliziyweni zethu sesinamukela njengokufa sesinamukela nokuthi ungasayinoma yini kuthanda sakho ukuthi uthando selifile alisekho uthando lweqiniso manje belithi inhliziyo zethu uzoyazi kanjani indlela uma zasale emalibeni ezinye inhliziyo zitatelebhele endleleni emshadweni sikhubazekile zilimele kodwa mhlawumbe iphutha elikhulu esilenzayo sakhohle ukulungisa amaphimbo wethu masingena othandweni ukuthi inhliziyo zethu sizoculela kalula amagugu kwafa uthando enhliziyweni zethu kwaqhiqizeka lempakamo ngoba besiphakama nasothandweni uma sithandana ngakho izinga lempakamo yethu liyasinqabela sixolise uma sisephutheni kunalokho sinqabela ukuthula sihlukane ubona ama-ex engaka nje omunye wavele wathula nami ngingavele ngingathula ubengekho bengancenga omunye ubevele esanda kwenzani empelweni nami ngificeni amazinga aphelele uyini umvuzo engubethuma njalo phakathi uma ihlukana sesanqamela ukuhlala nabantu esingabathandi kepha kuba sijabule ngokwamukela lokuthi ashela asiqonde uhlobo lwabantu esibadingayo ngoba labo esibadingayo baseqopheni eliphezulu esingafinyeleli kulo manje nalabo esithandana nabo ukuhlukana hlezi kuyisinqumo esiseduze uma ungasancengene isithando sakho usincenga ukubuyisela izinto ngawunonini ayikho into enhle ongayenzela umuntu uma esengasakufuni
isithembu kuphela sobekezela amanyala kuthina asikho isikhathi sidliwe izinja nazo lezo zinja ezinganeli kudla isikhathi ekubeni kuyizona kuphela ezidla isikhathi engoba zike sajona lelo hlobo lezinja ezinganeli noma sezithola konke zikufisa othandweni nina nagijima kangaka ngenhliziyo zenu nibe ningabhaliwe nasemabhukwini omshado kaze nibangisele nikela ngenhliziyo zenu embeleni ukuze nizobona ukuthi kade kwasanukile Nkosi kaMama.